Mele si-rounding mntwana umshikashika. Uyabona-ke? Yabo Fisto usuqalile, yabo? Amani isha ukade tshela mina-ke ishi senze njani mfethu ukuthi sithole imali yokustoka. Afuthi mina ngiyacula nje. Uyacula kahle mngani wamangali, ucula uzuba hypnotize labantu bakhohle nokusikolekela. So kuyona into esiphila ngayo le. So ukuthi survive la stratini i1 to mele siyenze. Ada siyaphuma se-roundini, ushikashika, sifika laphana sathi kwasachwebe namazaza siyabahasa induku. Namanje. Bese siphelelapho. Uyakhohlwa ukuthi sinayo senze isithembiso sathi asose noma ngashuba kanjani la emgaqweni senzeni siphilise ngenyembezi zabantu. Fisto mina mfethu angizange ngihambe orphanage ngithi ngiza la ngoba ngifuna ukuzohlupha abantu noma ngifuna ukuzobamba inkunzi. Ngathi ngihambelani? Ngathi ngihambela ukuthi ngifuna impilo engcono.